Isangoma sakwaMkhize Bergville sizobe sikhuluma bukhoma nemkhova yaso. Iyakhuleka madoda amakhulu, ngiyakhuleka madoda phansi, ngiyakhuleka ney'ndlondlo. Cela nisondele-ke madoda abadala sesikhulumeni nani-ke madoda phansi. Madoda abona ngomoya madoda nazo abantu bafuna ukukhuluma nani lapha ey'ndlondlo. Ngiyacela nisondele madoda amnyama. Ngiyakhuleka kini. Ngiyakhuleka kini madoda abadala. Thokozani madoda. Thokoza bantu, ngiyaphila kodwa. Oh, siyaphila madoda, nabo abantwana laba bathi bazekini laba bafuna ukuxoxa nani endaweni ejulile. Nabingele. Thokoza mkhulu. Ngazi noma uyabezwa yini bathokoza na. Khuluma phamsisi. Thokoza mkhulu, ninjani mkhulu? Hayi siyaphila mkhulu. Bantu bafuna ukuzobona endaweni ejulile lapha ngoba bahlale ukuthi inendawo ejulile lapha engaphansi komhlaba bafuna ukuzoza ukuthi amadoda akhuluma kanjani maye ngaphansi komhlaba. Ukuzoza ngoba bathi indawo ejulile lena esithi masenza izinto sesenza izinto sehlulile. Kube indawo yokugcina esibafaka kuyo maye bathi cha bafuna ukufika. Bakwazi ngeke bakwazi ukunibona ngoba nibonwa yithina kuphela la ekhaya. Kodwa bayokwazi ukuxoxa nani. Yebo mkhulu. Hayi mkhulu, mesifuna ukwazi ukuthi njengade ebuza umkhulu ukuthi menisebenza nisebenzela ngani. Ngiswe nikwazi ukubona konke esingakuboni thina. Athi umuntu omdala bacela ukwazi ukuthi njengoba ninisele ngaphansi komajukujukwini womhlaba nje niyakwazi ukubona okungale noma kusuke kusetshenzwa umuntu niyakwazi ukubona okujulile kuyena yini mayisuke esetshenzwa. Bathi kunjalo bayakwazi babona umuntu into ejulile. Noma umuntu ezonini noma ezonikwa amandla la ekhaya umuntu niyakwazi ukumnika abantu abadala ngoba phela yona indawo ejulile lena. Esithi umuntu mayesezokwenza izinto esehlule impilo yakhe simfake kuyona. Ngabe niyakwazi ukubanika amandla la ekhaya bakwazi ukuphumulela abantu. Oh, siyezwa ndoda endala, siyezwa ndoda ebona kude. Ngifuna ukubuza mkhulu, mekuthi umuntu useninikile amandla, mhlasimbe ahlangane nenkinga angayigcini imithetho yini. Yini mhlasimbe izinto ezingenzeka okungozi kumuntu? Bathi lapha bacela ukubuza ukuthi mawuthi umuntu usenikiwe amandla bese ngayigcina izinto zala ekhaya nikezwe zona ngabe yini engenzeka mhlambe kuyena kukhona ubungozi obungenzeka kuyena noma kukhona utho olubi. Yebo umuntu omdala. Uthi umkhulu lapha hayi khona uthi kuyahlukahlukana. Uthi kukhona la kuya ukuthi umuntu usuke ethatheni kukhona okunomngozi kukhona ongenabo ubungozi mawuthi usulishiye phansi izinto. Kodwa ukusangalungiseka mekuthi umuntu mhlasimbe ukwazi ukwenza iphutha. Bathi ngabe kuyalungiseka yini mawuthi umuntu ukwazile ukuthi enze iphutha. Yebo umuntu mina. Bathi hayi khona mawuthi kuya ngokuthi wena wenze njani kodwa mawusuze wakuthatha hayi kukhona ukulungiseka kodwa kukhona okungalungiseki. Okay. La abasebenza umkhulu esebenzela khona basebenza kanye nedlozi noma bona baqhamuka njengabantu abayalengile. Bayabuza lapho njalo ngaphansi komhlaba njena ngabe niyenzenza nedlozi noma niyimele nanhlangene nedlozi la ekhaya noma nizenzela nje ngokwenu njengoba ningaphansi kwamazwe nje nini. Abantu basebenzisa idlozi mabe kwenzela izinto. Awuphinde umuntu odala ngizwanga. Sacela ungiphindela ngizwanga. Oh kumele
Siyakuzwa. Uthi awukwazi uma uthatha into. Uthi mawukwazi ukuthi uthatha into ulishiye idlozi ngoba phela lezi zinto esuke zenziwa soyithatha eindaweni ezihlukahlukene. So awukwazi idlozi ukulishiya ngaphandle kumele ulokhuze uma uwenza ngendlela eqondile. Kumele ulihlanganise nedlozi. Mekuthi kukhona enkingeni esidalweni sedlozi nedlozi. Bathi makuthi kunenkinga ekhona mhlawumbe ezidalweni zedlozi lakho noma usukuzolanda amandla ngabe kwenzakalani uyakwazi ukusizakala umuntu ekweqiwe idlozi aqhubeke aphiliswe ngoba phela impilo esuke sizoyidinga ngase singene ngaphansi komhlaba. Bathi kuyenzeka kodwa kusuke kunobungozi obukhulu. Kuwena umuntu okwenzayo noma kwabantu abahlobene nawe ubani ubungozi? Ngabe ubungozi kuba kuwe wena osuke uzothatha amandla noma kubantu osuke uhlobene nabo umuntu omdala. Bathi kuyenzeka impela ukuthi kube khona ukubi ukusondelana kubantu osusondelene nabo ngoba phela labantu asuke seyiphethe. Asuke ngakontrola umuntu idlozi eswele ingekho lapho. Lizolawula. Yebo. Oh, so obungozi qhameke ekuthenini ibona abazoyilawula abasalawula. Abasalawula yebo. Idlozi swelilekelela ngoba phela mazenziwa lezi zinto amandla ziyifake ngaphansi kwedlozi. Kodwa uma idlozi lingasebenzi sezeqile hayi zizenzela ngendlela yazo. Umkhulu yena usakwazi ukuyilawula kuleso simo noma kusuke sekuyibona. Hayi asikwazi phela mase sikunikeze izinto zakhe ezakho thina. Akusalawuleki. Cha. Inyanga yakwamhlobelengane